Lalela, this is Member the Original Newsroom. Stay informed, stay ahead. Ikuphathele eshisayo indaba namhlanje. Sanibona malungu omkhonto wesizwe. Bathandi bomkhonto. Cha sibuyile ke futhi siniphathele ezinye indaba. Silokhu sin-update nje ngokwenzakalayo la emkhontweni. Hayi babaxhumalala ubele Waterfront emahhovisi omkhonto wesizwe eyowabona njengomholi wawo umkhonto afike nje ayobona la kuqhubeka khona umsebenzi wenhlangano enkulu kangaka. Ubengahambi kedwa kube hamba namanye amalunga omkhonto abanye basephalamende ngoba siyababona nampa no Dr Hlophe nabo bebekhona impela. Bese ezinye kuba ukuthi lapha na ke eGoli enkantolo beyibuya futhi nakhona ngithamele nasi. Come is coming. We are coming in the speed of the cow train. We are then calling all political parties, especially those that are led by black people. Comrades, close your parties and come to Umkhonto Wesizwe. Welcome back home. President yedwa akahambe no president weqembu la. Wozane ekhaya. Umkhonto wesizwe wakhiwa ngothando. Basimuntu. Mawujoyina umkhonto asisho ukuthi wena ujoyine manje sonke siyalingana. Join ungasanga ozojoyina la ikhona ikhaya ngeke sikucwase shiya nje lembala yakho le ngengisho ngegama uyileceleni khona indoda esanda kujoyina ebe unobhala wenye organization yabantu abamnyama ujoyinile official. So comrades, we are winning. We are in that spirit. We are jubilant. We are happy. We are growing as an organization. Ngicathi nizweleke nani bonkosi la elichaza ukuthi abantu abathutheleke beze emkhontweni samukela wonke umuntu. Sibonge ke ngokubukela. Naqoqo cindezela subscribe lapha. Siyabonga.